Sanibonani bazalwane, ngiyalibingelela ngegama lenkosi uJesu. Ngicela ukukhuluma izwi eliphilisayo empilweni yomuntu. Kunezwi okumele likhulunywe empilweni yakho ukuze ukhululwe lapho khona. Ngabe kukhona okuvalileyo, kudinga leli zwi likaNkulunkulu. UNkulunkulu uthumela uJeremiya uthi hamba, ngizokuthuma uzofika ukhulume izwi. Uma ukhuluma izwi bayophila abantu, uyodiliza okumele kudilizwe, uyakhe okumele kuyakhiwe ngegama lezwi. Hebheru 4 evesini ka-12, izwi likaNkulunkulu liphilile futhi lilamandla. Ayikho into enamandla ukudlula izwi likaNkulunkulu. Ngisho noma ngabe kuthiwa yimimoya, noma ngabe kuthiwa ngumthakathi, noma ngabe kuthiwa uvalelekile, izwi likaNkulunkulu liphilile futhi lilamandla. Khulekela ukuthi abantu bayathemba ezwini, bathembe kuleli izwi, ukukholwa, ngokukholwa wakhululwa, ngokukholwa owayengahambi wahamba. Ngabe uyakholwa yini mntakababa ezwini? Zonke izinto zolungisiswa ngezwi, zonke izinto zadalwa ngalo lelizwi. Izwi likaNkulunkulu lihlaba kuhlakazeke izitha. Lapho kumnyama izwi liyakhanyisa, lapho usebunzimeni izwi lakhe liyakukhulula. Abantu mabaphile kulelizwi. Ngithumela izwi ubana likhulule bonke abaliswayo egameni likaJesu Kristu. Mabaphile abantu, bakhululwe ngalelizwi. Liphilile futhi lilamandla, lilamandla ukuphula ebunzimeni, lilamandla noma ngabe ulele embhedeni ugula. Lelizwi, uJesu wadala zonke izinto, uNkulunkulu enaye ulizwi onguJesu Kristu namhlanje owabethela enqambezweni wacima ilanga, okubonakalisa amandla amakhulu. Abednego noMishek noShadraki emlilweni ovuthayo, amandla omlilo aphela. Awakho amandla adlula izwi likaNkulunkulu, liphilile futhi linamandla. Izwi likaNkulunkulu lihlaba kuhlakazeke izitha. Izwi likaNkulunkulu liyamphilisa ogulayo. Ithi mntaka baba, thatha lama. Cela ukukhuleka nawe, cela ukukhuleka nawe njengamanje egameni likaJesu Kristu, egameni laphakade, Moya oyingcwele, ngithumela umlilo Nkosi yaphakade amaguma amane omhlaba, abaphiliswe abantu ngegama likaJesu Kristu. Sawathumela amandla phezulu, sikhuza imimoya, sivula izindlela Baba, sikhulekela leminyaka ezayo, vika zonke izingozi Baba, nankumnyaka uyaphela. Siyazikhuza lezi ngozi, abahamba ezindleleni bavikele Nkosi yaphakade ngegama lakho, besiye emakhaya abantu bakhulule Nkosi encwele, balondoloze ngegama likaJesu, bavikele Nkosi, baqale umnyaka omusha bengabaphilayo. Siyathandaza egameni likaJesu Kristu. Zenzeka izibanga lelizwi Baba, zenzeka izinto Baba, zenzeka egameni lakho, umlilo yonke indawo, umlilo yonke indawo, ayokhulula abalizwayo lelizwi egameni likaJesu. Sebenza Moya weqiniso, sebenza inhliziyo yokuphila egama likaJesu Kristu, amen.